butwami ubalo seceleni kwami. Maganga uthishela ekhaya kusolundu kaCesi. Wayeganga enzani? Isithakazelo sakamlojo. Oh, hayi ukuthi awuganga. Hayi ukuthi ngangiganga abantu abasho njalo kanti kushuthi kwayiqondanele. Umagango uyini? Baye bethu abamthandayo umculo wamaskandi bese kuthi abamthandayo futhi bethu uthisha so uyikho konke. Abamthandayo kayena uthisha ngempela? Uyeke phela. Oshithi lamaganga athishela lavela ngokuthi wawuthisha wasihlanisa nesithakazelo kwamaganga athishela. Kunjalo ngiqale la emculweni ngaba umaganga ngase ngena ngapha ebuthisheleni kwase gcina sekuhambisana nje kwaba umaganga athishela lokho okuyikhona okwaziwa ngabantu ukuthi ikhona engikwenzayo nje emhlabeni. Maganga kunabantu abathi umaganga wavela waganga kagangeka nje waye umlandi nje ku TikTok kuyiqiniso lokuthi waye ku TikTok nje wathi bacula qhawe sokweseka waganga kwagangeka. U TikTok ufike emuva ngiqale ngokucula incathi i-album yami yokuqala ngikhiphe 2016 sekunesikhathi ivumane elidala so ngicabanga ukuthi uqale ukuvelela ke sekuno TikTok nalapha phathi nje mina ukuqala kwami ukucula ngingena e-studio bekunyaka 2016 nginama album cishe 5 nje Kade wafika ngoba ngisho ukuthi ivukane elidala. Uyakholela bengithi sazokubuza ukuthi uyakholela leli gama ekuthiwa ivukane? Noma ngakaze ngaziphi isikhathi ngalihlaziya ukuthi ke mina into umuntu asuke yisho mayejela ukuthi izongiwisa because iqhamuka abantu leyo ngiyaye ngiyithathe ngiyisebenzise ngendlela eright azabone na ukuthi yazi ngangithi ngamuyisa la kodwa leyo nto leyo manje igcina sengazuthi yamsebenzela so ngenzela ukuthi kungabikho la kuzoba buhlungu khona kufanele umuntu mayethi uyivukana ngamukela mayethi ukuthi ngamukela ukuze ngedlule kuleyo nto leyo ngoba kwesinye isikhathi nokukhuluma noma ukulwa nezinto akusisi ngokwakho maganga athishela uTikTok ube nomthelela muni emculweni wakho noma kuwena nje siqo sakho ngaphandle kwawo nje bethu angilutho ukuthi ngabe ngoba ila abantu abakwazi khona ukubona umsebenzi wami uvezwa yimfuthu akungavezwa omunye umuntu odumile nani konke abakubonile bakubone ngami so nje ngathi nje le nkundla le abantu mabeyisebenzisa ngendlela eright iyasebenzela sisa lapho maganga mhlambe ngokwakho umaskandi wamanje uhluke ngani nomaskandi wakudala noma ukhona nomehlo umaskandi wamanje nomaskandi wakudala ukhona kakhulu umaskandi wamanje abawufuni ube complicated abantu manje abasafuna ukujula ngiyaye ngize ngithi abantu baneyinkinga eziningi ukuthi bengalobe becabanga bafuna yonke into mawuyenza umlayezo ube kube sobala yabo ngoba ngithi nje ngiqale ngo2016 ngiqale nami ngilo maskandi lokujula khona nje ingoma yami eyithi ngithenge ithalo lokugeza leyakhathala libe isikoro ngizofike ngithenge elinye futhi lapho ngikhuluma ngentombi ukuthi ngiyashela ngiyaqola idlule manje uyabona ukuthi ucubungule kakhulu into zamanje sihlaba esikhonkosini nje izingane bafuna nje bathi uthi niyapostana nini abazi bahlale athi ngisapostana uyabona mfowethu ngisisa lapho njengamanje ngiyazi ukuthi uthe asingabuzi imibuzo zokufaka enkingeni mfethu awuyifuni inkinga kanti vento nomaskandi phakathi yohlezi ikhulumisa kunento eyenzekile endimini kaMaskandi engasho ukuthi into maskandi kunabafowethu abadlulile emhlabeni bazibandelana babathathu ebesibazi ukuthi ku TikTok bapromote kakhulu umaskandi ekuthe mabedlule emhlabeni badlula ngendlela efanayo ekhombisa ukuthi kungenzeka ukuthi lento isendimeni kakhulu kaMaskandi mhlawumbe kukhulu ukuthi ukuphawula kwakho kulokho angiqhathi nezo kodwa ngifuna ukukhulume nawe into ebonayo nendlela ocabanga ngayo kukhona into ukuthi ayicabanga nomuntu ufuna ukubeka umbono ugcina nje uphelelwa amazi ungazi ukuthi kufanele uthini so kodwa isihlava lesi sithi ibhlungu kakhulu ngiyafisa engathi angazi abantu bakithi uma kuyikuthi ngempela lezi zenzo zenzeka ngenxa yamaskandi ngiyafisa ngathi mhlambe bengacabanga ngenye indlela kubukiswana ngenye indlela ukuthi yiphi enye indlela esingasolva ngayo inkinga uma zikho uma kodwa kuyikuthi lento iqondene nomaskandi waphela kungenzeka kwesinye isikhathi ukuthi okunye sekuyinto yokufika nje ukuthi umuntu uzofika mhlawumbe axabane nami lapha kanti ubevele enezinye izitha ngazi so yikho ngithi uma ngempela kuqondene nomaskandi abafowethu ngiyacela ukuthi senze ngenye indlela ke sithi ukushintsha kwamanje lento igcina isishayisa ngovala abekho abantu abazothanda ukusondela kwi-generate uthinta kuze kuthinte ngisho abantu ofanele bayasixhasa waphela umculo wethu uzogcina sengazi ukuthi wabantu abanenhliziyo ezimbi wezixhapha kanjalo kanjalo ngiyakuzwa mfethu sesiphetha nje lento iyiphi into ongayisho kumbukeli weSintu Connect TV abantu abanilandele niyasilekelela kakhulu ekuthuthukiseni umculo bephinde futhi nabo bonke abaculi siyacela abantu ukuthi bebasupport ngeqiniso umculo nje mayenze okufaka ukudinga support akasupport ingane engakhethwa ibalo ukuthi magaka
Makuthi Maganga alimzusanga kahle khona omunye othe ukwenyuka nanga usalibuza kabi supportani bafowethu nilekelele le nto kahle kahle bengifuna ukuyibuza ukuthi mawucabanga lento yoqhawe lami ulimaze kanjani umculo kaMaskandi noma inamthelela muni umculweni kaMaskandi noma kunina njengamaciko kaMaskandi ike yana umthelela kodwa njengamanje iphelile njengamanje abantu bafuna ngisho ngathi uyaqala ukukhipha waqhamuka nengoma emnandi hit ziyakhala mfowethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sikufisela konke okusho lana wethu hayi okay